yena ngempela kanti nomfana ngempela kanti yena uyohlezi yena enengoma edizevayo unyaka nonyaka iyadeserve unyaka nonyaka uyadeserve achushalaza agibele phezu kwezindla phambe phansi kwamanzi agijima phithize enze yonke into lengenangqondo ngoba nakho nje efuna nje ukuphoqa ngoshuni wenkani ayikho le nto leyo ingakho ngempela ngoba umuntu isiphi sakhe ngasizwa ngumula ngomunye unyaka nje mangabala nje 3 to 5 years back ulokhaba nengoma edizevayo ulokhaba nengoma edizevayo ulokhaba noma sidiveva ngeke sisabona ngoba unyaka nonyaka vele uhleze nengoma yena okufanele ingene ungathi umuntu onjalo ngamkhuza ngomunye unyaka lo mfana wathi mina mfana kahle ezovimba ingoma amagesi igame over iza kabi wayishekelela waxokiza wagijima ngaphansi kwakhaphethe washo ukuthi hayi base amageza vele ayengezwane nalalo yambhemu yabona besisikhulu imphaqamba qaleyana ho hayi ke yagcina impela ngawo ivalelekile yingakho ke namanje ke ngisho ukuthi hayi khohlwana bafana bakithi hawu ngisho into isideserve ngeke sibone ngoba umona ngonyaka odlule into encane nje kwakuyistanana kodwa wenzani na wathi oqothuka impahla ugezani enza amapost usuku nomini thiwa yenza ukuthi kumanje nje awungenze ngibo Mandela engifumajele angeke ngizomthatha phi kuyini ke nkosiyana ngoba vele kunje khona utho lapha manje ke into enjani ke njengaleyo into enjani nje ayisuka hayi kahleni bakwethu hayi kahleni how the biggest mistake you can do Jobe ilento yokucabanga ukuthi abantu momphambi kwabantu obakhomanda bayizithutha people are smart out there look at the latest response from the people ukuthi bam-analyze kanjani bamkhipha njobe njalo bamkhipha njobe njalo nje lo mfana mina ngithule nje ngiyambuka ngithule nje ngiyambuka